uDan Kane ngisuka ngaphikeni angimazi uDan Kane mina ngimazi nalomfana lo Steven Skekani lo lento eyimpumputhe nje ihamba lapho ngoba ngathi akaboni ngisho emehlweni nje unenkinga yamehlo vele yena uyazi uyangiphaphela lesidalwa lesi ngoba ehuluwe Omega nje iOmega emhlophe noyigcina nini Omega emhlophe kwalesi skipa asigqokile nje lapho wawuyigcinile zokulezi ikipa lesi awuyazi uyangiphaphela angimazi nje ucula ingoma ethini nje mina lo mfana angimazi nje angimazi angithi ayibona nje umkhuba kaManqele usethathe onke amabiba kwikwado ogcwesa ngapha kuMaskandi awazi nje labo kushika sizobenzani nje thina lo mnyane nje soyenzani lento lena thina ngapha kuMaskandi angimazi nje lo mfana bazothola amathuba manje ukuthi bavuke ngapha kuMaskandi akuphusheki ngale wahle lo Big Zulu uzosiphaphela manje ngapha ubona ukuthi ikhala lokuphusha ubona ukuthi ufanele ngini ngapha kuMaskandi bazoze into engathi bayasibaba umZulu kanti kuzonke uzoncela email ngapha kuMaskandi hey imkhuba esiyenze oManqele ngokuleshele sidwedwe ngomahu namhlanje uMaskandi usukuxoxoma yonke into esingayazi lena lo Daniel nje mina ngimazi angimazi nje lo Dan Case mina ukuthi ungisuka ngapi ngiyaselaphi nje lemivi lena mina angimazi nje uSkekana mina angimazi nokuthi ngathi manje ingoma yakhe ithini ngithi ngiyidlala angazi lutho nje ngisezongiphaphela lapha hello umuntu wakwenza kithi lo wakwenza kithi lo wasemdletsheni esinasifelewe lapha kuMaskandi kuzovukwa ngathi futhi akekho umuntu osichaphaze ngoManqele kahle kahle kuMaskandi njalo wasibuthela igwaito sixoxoma ekhanda lami lezingane zonke angizazi ngisho ukuthi icule kwamahu mina ngimazi ngithi ucula ingoma ethini angimazi nje ngisho yodwa nje ingoma yakhe engathi ngiyayilalela angiyazi kodwa kuthiwa khona uMahu khona uDan Case iparty lami nje leli kodwa uyivuka ngami